Yazi imikhuba mina yami senginayo bo. impendulo yokuthi kwenzakalani Bhuti la. wami, awuzame ukuyifaka ey'cathulweni zami. Angeke ngize ngawe, angeke Shuthi ngize ngawe. shuthi nizosizana Awuyifake nobhuti lo ecathulweni ombizile, zami, mhlawumbe bhuti wena ongasenzeka Uyayizwa ngcono. uthini? Awuthule wena. Thule. Ngeke ngithule. Awuthule wena. Umlomo wami okhuluma. Awuthule wena. Umlomo wami okhuluma. Awuthule wena. Mfethu, mfethu, Owami okhuluma Thule wena. umlomo. mfethu. Thule Owami wena. okhuluma Yes. umlomo. Awuthule wena. Kuzokusiza. Awuthule, khuluma amadoda. Angithi wahluleka ukukhuluma. Ungibizela iphume kuzokhuluma amadoda ngoba phela mina Awuthi ngumuntu wahluleka ukukhuluma. wesifazane. Noma mhlawumbe sowangenza ube nepipi mhlawumbe. Ha, yazi ngaleki. Angisanganeli wena. Yazi ngaleki. Uyabo mhla ngathola ukuthi awumithi. Hawu mfethu usathi mhla awuboni Mhla ukuthi ngathola ukuthi awumithi. Uyayikhokha le mali, buka ngiyafunga Ah, buka. ah. Hey, mfethu. ma, kanti ubungenza Ngiyafunga ingothando buka. wena. Bengikuthanda impela, ngikonke ngikwenza ngothando. Ngiyakubona unemali eningi, asamsoyi-adopt. Nayi-Addington la, Umithi wena. adopt ingane. Umithi wena. Ngimithi. Iphi ingane pho? Ikhona Kuze ingane kuphele 12 lakabheki months. phansi ikhanda. Kuze kuphele 12 months. Ikhanda lakabheki phansi ngozwa ngodokotela sethi woza Indaba kuqale ngawe pho. Indaba kuqale ngawe ukuthi umuntu Qala ngami amithe atete seno Nakhu 12 months. nje qala ngami. Izophuma isinamazinyo. Okay, Izophuma isinamazinyo ingane. baf, ngicela wehlise umoya, ngiyazi angikaze ngaba kule situation okuyona, kodwa ngiyazi Ngiyalingwa. ukuthi inzima kangakanani. Yo Yezwa. Dadewethu, yo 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 yo. ngoba ubafu uyakunikeza. Yo yo yo. Siyakubingelela, sikwamukele mbukeli wohlelo Silungisa Umjolo. Njengenjwayelo igama lami nginguDlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Amakhanda wonke abheke phansi isho ngazilinye. uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele. Mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle nesikhamisa umjolo. Ungakhohlwa ukusubscribe, awulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mhlampe nawe uney'nkinga ezithinta umjolo, si-email njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Asambe-ke siyobona ukuthi namhlanje iy'ndaba esiy'phethe zihamba kanjani nanokuthi silungisa kuphi. Asibangene. Sanibonani mabukele emakhaya, igama lami nginguSakhile wakaMbhele, ngisuka le eMlazi eMafezini. Ngibhalele ishow namhlanje le ekuthiwa silungisa ama-relationship ngoba ngibhekane nenkinga la kwezothando engibhekane nakho. So ngibhalele ishow ukuthi nami izongenelela la kule nkinga engibhekane nayo. Mbukeli wohlelo Silungisa Umjolo, sawubona kunjani? Uma ukuthi uyaqala ukubukela njengamanje ungakhohlwa ukwenza into right which is to subscribe, like and also share this particular channel to abangani bakho, iy'hlobo zakho nawo wonke umuntu ongathanda ukuthi azi ngathi la kuMjolo Show. Khumbula ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO. That is UMJOLO. Yazi-ke mehleli kanje phansi suke sesikulindele ukuthi sizolungisa iy'ndaba ey'ningi zabantu ey'hlukahlukene ezithinta umjolo. Eceleni kwami kunosisi esinaye njengamanje, sokhuluma naye just to find out ukuthi ungubani wakabani and yini mhlawumpe azithole la kwishow. Ngokuhamba kweshow silanda umuntu wakhe simbeke la mase bethola isikhathi sokuthi bakhulume bobabili. Dadewethu, sawubona. Yebo, sawubona kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. I know, ngi-right kakhulu. Mina nguMatifane, usisi uba? Mina igama nguNonjabulo. Nonjabulo. Yebo, kaMtimande isibongo. Mtimande. Yes. UMtimande uNgwenya, right? Yes. Okay. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni sizokhuluma nawe. Njengoba ulizwa ke igama lesho yethu, silungisa umjolo. Yebo. Nawe uzithola ula ukusho ukuthi uzolungisa inkinga yakho nomjolo. But before sihambe nje kakhulu, uyamazi nomfethu ekuthiwa uSakhile. Uma umazi kanjani? USakhile umuntu engibambisene naye kwezothando. Siyathandana nje mina naye. uSakhile umuntu wakho nje enithandanayo. Yes. Injani i-relationship yenu currently? I-relationship yami naye akuvi right shame because sibambisene. Futhi nje akukho la sike kube khona iy'nkinga yabo. Sabantu nje abathi bebenenkinga sihlale phansi sikhulume sixoxisane siphume nesisombululo sokuthi sizoyisolva kanjani inkinga kanje. Okusho ukuthi namhlanje kuyinto eqalayo ukuthi meyabe kuba khona inkinga evelayo nibize omunye umuntu. Ya, ayikaqala. Okay. Mhlampe wena aware ukuthi ukubizeleni la noma uthe awuze uzozwa ukuthi ufuna ukuthini kwena? No, hayi ngithe angize ngizozwa ukuthi uzothini mina ngoba ke akayena umuntu ohlala esihleli naye yabo. Uyahamba ngokomsebenzi abuye ngaleso sikhathi lesi aphinde ahambe. Okay. Uwumuntu okanjani mhlampe uma ungangichazela ngepersonality yakhe uSakhile? Yena shama kuve right, so kind nje. Umuntu nje o-right, ophilayo, Uzilungele. oyilungele. Njengami nje kanje. Uyangibona phela nami ukuthi ngilungile. Shuthi ngiyi-type yakho. Hhayi ukuthi mhlampe ngifake inhlabathi ephalishini. Oh, hhayi. Uready ukuthi ukhulume nomuntu wakho umuzi ufuna ukuthini kuwena? Yes, hayi, ngiyafisa khona ukwazi. Uyafisa Sengaze kuze ukwazi. namakhamera bone nje. Mhlawumbe ufuna ukusurprise. Uwumuntu wama-surprises? Ya, unawo yena. Ya. Okay. No. Uyezwa kudadewethu right and ukulungela ukuthi ezwe ukuthi uSakhile ufuna ukuthini kuyena. And I'm sure now ready ukubona ukuthi engabe bafuna ukukhuluma ngani labantu bobabili. Ungayindawo-ke, mina nethimba lami siyolanda uSakhile simbeke la, mase siyezwa ukuthi indaba yabo ihamba kanjani. As kuwuyena obhalela ishow, ungayindawo. Lokhane eqalile. Okuqonda ukuthi njengoba sisenyangeni esi-12 manje, asikaze size sihambe njengama-partners siye kudokotela. Njalo bengikuletha Wazi kuyena. ngani ukuthi inyanga ugxuma yesi-12? ahlalele. Wazi ngani ukuthi inyanga yesi-12? Uyabala, u-excited, ulindele umntwana akafiki. Uyabona into Wazi ngani engicasula ukuthi kakhulu? inyanga yesi-12? Uyabona into engicasula kakhulu ngawe wena? Hayi, Ingoba mina wena ekhaya wamitha, hayi, ngiswazi bengingayinakile ukuthi le. inyanga eziwu-12. Awukwazi ukukhuluma nami kanje wena. Wa umuntu umithi inyanga eziwu-12 vele. Ngizukungijwayela yabo manje ngizama ukuzehlisa Hayi, silolungisa nawe le- usuke ungidakelwa-ke, nawe uyangidakelwa-ke. Kanjani? Uyangidakelwa, Ngidakelwe mina? Mina ngidakelwayo? Mina ngidakelwayo? Mina ngidakelwayo? Awuhloniphi wena. Intombazane yakuphi wena? Mfethu. Eh? Wakamhlakalingane mina. Oh, manje uzothatha advantage ngalokho. Uzothatha advantage ngalokho. Ngisilima mina. Eh, yini engakwenzela? Uyangidakela. Awukwazi nawe ungibamba kanje. Awukwazi nawe ungibamba kanje. Uhlale Awukwazi. phansi. Awukwazi Hlala ungibamba phansi, kanje. mfethu. Awukwazi ungibamba. Inkinga yami le ngilungisayo mfowethu. Yazi. Uyiletha Awulinkinga yami le uyiletha Lalela kuthina wena. inkinga yakho, angani? Ngikwehlisela umoya njengomuntu wami. Wena uzongikhuphukela. Hlala phansi. Ngizama ukulungisa le solution le ungenza isilima. Eh? Eh? Yini engakwenzeli yona wena? Isilima vele. Awu nawe sisi mfethu, kanti wena ukhulelwe wena. Uzongiyeka bafo. Baba, Uzongiyeka. cela uhlale phansi. Nansi Uzongiyeka bafo, yes. mfethu. Uzongiyeka, nansi baba. yakho, mfethu. Ye wena. Ye wena. Ye wena. Uyajabula ngoba kunje? Eh? Wena ubufuna ukubukwa abantu letha Uyajabula ngoba kunje? Hawu sebekubukile-ke, buka usu-actile cabanga. Sizobukwa ilizwe lonke ukuthi Ngiyalinga. uyapinelwa wena. Azingalinga. Ema wena sisi wathi uba Ngalima. serious kanje wa relaxa wena. Indaba Ngirelaxile ngoba ungangihloniphi. ngiyazi ukuthi vele ngimithi. Uzoteta nini? Uzoteta nini? Ngizoteta isikhathi sakafiki. Nini? Asiye kudokotela-ke, Nini? asiye kudokotela, Nini? asiye kudokotela. Nini? Asambeni ke sekudokotela. Asihambeni njengamanje. Okay. Wemhlonishwa. Asambe njengamanje. Usho kanje njengoba nikhuluma la. Hawu. So siba sesihamba naye angidube. So Angizwa ngithini kuwena? Okay sisi. Akaqali ukwenza nje mfowethu. Akaqali. Akaqali impela uhlezi enza kanje sivumelane base sekuwusuku akhande inkinga. I-scan ngona wakwasibona baba. Iskena ngazi uzenza kanjani izinto mfowethu but ikena unakho ukuyithumela kumina. Angeke ngize ngazi ukuthi kwenzakalani ngekena but ikena unokuyisena ngoba imali ngiyamfakela. Eh, athi cha, ngizoyisenda ngiye phela ikena ngoba phela usuke ufuna But into ukubona ukuthi esingicasulayo usuyithenge mfowethu kudokotela. ukuthi le nto bengingayinakile mina. Ngize nginakiswa abantu basekhaya. Ngoba phela njengoba Wena ngisho ubaba mfowethu onjani ngiyasupport. ongabali iy'nyanga wena? Ngiyalithumela imali. Ubaba onjani ongabali iy'nyanga? Sengikhuluma nawe izinto Uthe sengithi zingaki? uzothula wena. Ngeke ngize ngithuke. Uzothula Ngeke ngize ngithule. Uzothula wena. Ngeke, ngeke ungenzeli Uzothula wena. lutho. Mfethu ngicela uhlale phansi. Kwangane Uzothula lo oyifunayo ngeke uze uyithole. Wena ungijwayela kabi. Ngeke wena, yazi? uyithole leyo Wena ngane. ungijwayela kabi. Usasangana kanje usabiza amakhamera. Shuthi noma isizele le ngane izobizwa lamakhamera. Lalela, lalela. Hayi bo. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda wena. Noma angithi ungenza uyazi? noma yini, noma kuthiwa ungithanda Uyazi ukuthi kangakanani. ngiyakuthanda. Kodwa manje uzongenza nje? Uyamthanda ubafa Ngiyamthanda. Uzongenza nje? Pha udlalelani ngaye? Angidlali ngaye, Eh? bayeni yena engafuni ukulinda. Uzoteta nini sekuyophela i-12 Ikhona months manje? ingane. Ikephi? Ikhona ingane. Yiphi? Awusukume ngibo. Iphi ingane? Awusukume ngibo. Ngisukumeleni. Awusukume Angeke ngize ngibosisi. ngiyenze leyo nto. Sukuma ngibosisi. Yabona-ke leyo-ke ngeke ngize ngiyenze futhi ngiyahamba mina la ngoba ngibangela isicelo. Awukwazi ukuhamba, awukwazi ukuhamba, awukwazi ukuhamba. Ngiyahamba, ngiyahamba. Awukwazi ukuhamba ngila. Ngiyashiya mina la makhamera. Awukwazi ukuhamba. Ngikubizela kahle, uyangizwa ngithini kuwena? Ngikubize kahle wena. Kanjani? Ufuna ukubonani wena? Ngifuna ukubona noma Eh? yini. Ufuna ngize ngibambe ngale zandla zami? Ngibambe. Ufuna Ngibambe ufuna ngize ngibambe ngale zandla zami? Udlame ke Manje mfethu ngibambe manje. aseligqugquzeli. Manje uzongibamba manje. Uyambona lo muntu mfethu ukuthi ungibuka ebusweni Angisanganeli bami wena. ukwazi ukungitshela kanje. Angisanganisi wena. Ku-wrong lokho engikwenzayo mfowethu. Eliphithene eligcwele amanuru. Ngangikubhebha ngithi. Angisanganisi wena. Angithi ububhejwe yimi. Uyangibhebha, ungibhebha kade Ngiyakubhebha angithi wena. Ngihlangane futhi Eh? naloko. Angithi Angisanganeli ngelikhanda wena. ukhuluma ngalo angithi uyena likubhebhayo. Eh, eh. Ngeke ngiqophisane Manje nawe khona umuntu wesifazane wena. angisanganeli Phela wena. ngizokubhebha ngoba ngihlezi ngikubhebha. Anginandawo kodwa uzobhebha Anginankinga uchama into nawe. engekho. Lalela. Uyochama into engekho. Siphi isisu wena? Isikhona. Siphi? Awusiboni yini wena? Awusiboni? Awusiboni yini? Hayi mhlawumbe ngingasho ukuthi inkinga ikumina. Eh Awuqali ngani wena Angikwazi uyinuka ukuthi ngibe amakhwapha? Awuyini ngani wena amakhwapha wena? Khuluma Awuqali nami ngani wena. uyibheke wena? Mfethu lo Eh? muntu uhlala naye Awuqali ngani 24/7. Awuqali Weekend, ngani uyibheke Friday, wena? Friday, Hawu, Saturday and Sunday. Nayi Yazi imikhuba mina yami senginayo bo. impendulo yokuthi kwenzakalani Bhuti la. wami awuzame ukuyifaka ey'cathulweni zami. Angeke ngize ngawe, angeke Shuthi ngize ngawe. shuthi nizosizana nobhuti Awuyifake lo ecathulweni ombizile zami, mhlawumbe bhuti wena wami. ongasenzeka Uyayizwa ngcono. uthini? Awuthule wena. Thule. Ngeke ngithule. Awuthule wena. Umlomo wami okhuluma. Awuthule wena. Umlomo wami okhuluma. Awuthule Mfethu, wena. mfethu, mfethu, Owami okhuluma Thule wena. umlomo. mfethu. Thule Owami wena. okhuluma Yes. umlomo. Awuthule wena. Kuzokusiza. Awuthule khuluma amadoda. Angithi wahluleka ukukhuluma. Ungibizela yiphi uma kuzokhuluma amadoda ngoba phela Angithi mina wahluleka ngumuntu ukukhuluma. wesifazane. Noma mhlawumbe sowangenza ube nepipi mhlawumbe. Ha, yazi ngaleki. Yazi ngaleki. Uyabo mhla ngathola ukuthi awumithi. Hawu mfethu usathi mhla awuboni Mhla ngathola ukuthi awumithi. Uyoyikhokha le mali buka ngiyafunga Ah, kuwe. ah. Hey, mfethu. ma, kanti ubungenza Ngiyafunga ingothando kuwe. wena. Bengikuthanda impela ngikonke ngikwenza ngothando. Ngiyakubona unemali eningi, asambe adopt. Nayi Addington la. Umithi wena. Adopt ingane. Umithi wena. Ngimithi. Iphi ingane pho? Ikhona Kuze ingane kuphele la 12 months. kabheki phansi ikhanda. Kuze kuphele 12 months. Ikhanda la kabheki phansi ngozwa ngodokotela sethi woza. Indaba kuqale ngawe pho. Indaba kuqale ngawe ukuthi umuntu Qala ngami amithe atete seno Nakhu 12 months. nje qala ngami. Izophuma isinamazinyo. Okay, Izophuma isinamazinyo ingane. Ngicela wehlise umoya, ngiyazi angikaze ngaba kule situation okuyona kodwa ngiyazi Ngiyalingwa. ukuthi inzima kangakanani. Yo Yezwa. Dadewethu, yo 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 yo. ngoba ubafu uyakunikeza. Yo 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 yazi ngalingwa. Mfethu. Yo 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 wemfowethu hayi izinto inkinga engibhekene nayo. Lo muntu ayikho into engamenzeli yona mfowethu. Ngimenzela yonke into ngisuke ngiphume ngiyophanda umsomluko uze kushayela ehlane ngiyaphanda ukuthi ngizobhekana nalesi silwane endlini. Into ukuthi ungikhiphe kanye nje onyakeni. Indaba ungakhulumi nami. Hamba ama vacation. Indaba ungakhulumi nami ungihlalise phansi njengomuntu wakho. Into onginika bona nje loba kuphela inyanga wazongisanganela. Indaba ungakhulumi yabo manje uzokhuluma manje ubuzokhuluma nini? Ngaphandle. Ubuzokhuluma nini? U120 150. Ubuzokhuluma nini? Kahle bo wena. So wena. Ubuzokhuluma nini wena? Kahle bo wena mina bengifunela imali ukuthi ngiqhofozele. Ubuzokhuluma nini kuthiwa ngikubizanga la? Oshutha umithi. Shutha umithi. Hayi Mfethu nawe uyathanda Shutha ukubuza umithi. izinto eyi-obvious Ngimithi. mfethu. Nawe bafo ngathi Cha, ngathi. ukuthi Hayi hayi bafo bafo bafo. Ngimithi. Kanti ukuliphi iside la? Cha ukuthi nawe. Hayi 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 yabona Upopayi manje wena. ngizojikela wena. Nawe musungibamba. Ah musungibamba. Musungibamba. Bafo nawe ngathi ungathi nawe awusazazi ukuthi ukhulumani. Okay, sengithulile. Kuyokusiza Kulungile, ngoba ngathi awulazi iside lakho likuphi. Kulungile ukhulelwe. Lalela mfethu, wena. Uzobeletha ngenyanga esi. Lalela wena. Awuyalela wena awuzazi ukuthi ufunani empilweni. Ngiyakuzama ngikwenza umuntu. Ngiyazazi. Eh? Hayi bo ngizoma ngo 120. Ngiyakuzama ngikwenza umuntu. 120 150 ungase ungizama ngaleyo mali leyo. Baf, Kahle bo wena. Mina bafuthi ngikhulume nawe lento uyizwe. Usisi uthe noma engayikhiphile i-answer kodwa umzulu utheni? Uthe yena ubeyifunela imali yokuthi akwazi ukuthi abe right ayikhiphe mefuna ukuyikhipha because ubekhathele 120. Mhlonishwa. Ukungidelela lokho. Yabona ke mina ngikutshela. Ukungidelela Ngoba even futhi nalokho nakhona akushoyo. awukawugezi nanomuzi. Bezokhuluma ni. Angaze Mhlawumbe nginqabe ukugeza amadlozi umuzi wena. wengane. Ngitshela ukuthi Mhlawumbe kuyimanje ngoba sikhuluma amadlozi kunenkomo esikhona. Wenkomo. Ngithengile ingubo. Wenkomo, Angazi ukuthi wena usakwazi muphi umuntu ukugeza. wesifazane noma wesilisa omphethe. Usakwazi ukuphi Ngithenga 120 ko-two. wena. Eh? Kahle bo. Wenza njengoba wazi ukuthi ingane ngiyayidinga. Nje amadlozi ingane. Okay bafo Uyangidelela. Qala ugeze umuzi. Uyangidelela wena. Khipha inkomo kama. Ngiyalinga. Mhlawumbe izophuma ingane izozaleka. Mhlawumbe ibanjwe abantu abadala. Ngiyaliqalekisa usuke engahlangana nalo Noma ngayo, yes. ungaliqalekisa. Uzoyikhotha kodwa into engeyomile. Angeke ngize Uhambe wrong ke ngiyikhothe. this time. Asazi ke shem. And ibuka ukuthi unjani ngizama ukwehlisa umoya uyangikhuphukela wena. Awu phela vele Eh? i-pregnancy kwenza ukuthi uhlale. I-pregnancy yakuphi? I-pregnancy phela uba ya 13 months. pregnant. I-pregnancy ya Uba 13 months. namamuthi, yebo. Owakephi wena uzozala i-13 months wena? Wasemalawi awazi. Owakephi uzozala Wazi i-13 months? wasemalawi Uzoyikhotha wena. imbenge yomile. Kahle bo noma Uzoyikhotha ngayikhotha. ngiyakutshela buka. Okay sis. Yabo this time ngiyafunga buka. Noma ungafunga. Alright kulungile. Iphambanise leyo mina. Kulungile. Iphambanise, Kulungile. uphambanise Omhla ngathola. Baf, Noma ungalala uthe. Baf, ngicela wehlise umoya mfethu. Eh bafo kunzima. Ehlisa umoya. Kunzima, mfethu. baba. Ngicela uthule mfethu ngikhulume nomama. Kunzima. Yo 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 kwazothini ekhaya? Ah we mama umuntu wazo. Yo yo ihlazo phela leli. Yo Angimenzi isilima. yo yo yo. Uzoyithola ingane. Cha, mfethu. Akangilindi. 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 Ucanga ngiyakusaba wena ngoba umngaka eh? Sima, wena. Ngicabanga ngiyakusaba wena ngoba umngaka, eh? Njengamanje. Eh? Ngiready ukuba nengane. Phela Ngicabanga ingane ngiyakusaba uma ingenzeka wena ngoba umngaka, eh? yenzeki. Kushuthi Yena mefenda efenda Babo, efenda chama nawe amanzi. usungibamba Ngizokwenza kanje. njani mina? okusho Ah, ukuthi musungibamba njengamanje kanje. usachama amanzi akho ngane. Angibambi kanje. Akho ngane. Ungangibambi kanje. Bafuna ingane. Alinge nje sihambe ungibambe kanje. siyo-adopta lapha. Ngoba Mhlawumbe nawe nje uyabona straight inkinga odonethe ngibhekene nayo la. Why uthi ukhulelwe pho kuyena? Hawu ngoba phela ngifuna mina imali. Hawu uyazi nje nasemantombazane siyihlakaniphele. So Sizoqeda la. Sizoqeda la ngiyakutshela uzongithola kahle. Ungijwayela kabi. Ungijwayela wena sifebe wena ungijwayela kabi. Noma ungangibiza ngesifebe nawe Ngiyakutshela. segalkuni. Wena usifebe wena uyiqola wena. Nawe, Indaba ungangicela imali. Eh? Ngeke ngakunqaba ukuthi ungiphe imali. Mhlawumbe ungase ikhanda lakho yazi ungaba Leli right. khesi lakho belingena lapha enkomeni angithi. Eh, Angithi. inkomo kodwa uyithi Ngikhanya lapha imnandi, ngingena enkomeni. ikukhalisa. Ukhala wena kule Uyiqola nkomo wena, sifebe le. wena. Ubukhala kule Tshela, nkomo. awukwazi ukukhuluma nami Ukhala kanjalo uthi futhi. uyashisa baby, Ngizosukuma la. uyashisa baby. Ngizosukuma la. Ngizosukuma la. Iyashisa baby. Ngizosukuma Uyayibona la. ke iyashisa baby Tshela, ibele. ngizosukuma la. Iyashisa. Sifebe sale. Iyashisa Ngaqalekisa baby. la ngingahlangana ngale nawe. Iyashisa. Tshela. Lalela ke bhuti wami, mase Tshela. sekuqedile khoza le drama ayikhozayo, ngisahamba mina Uhamba uyaphi? Hayi bonke Akubona hamba kimi la. ngekhaya. Akubona ubizwe yimina Hayi bo la. manje uma Uzohamba base kufika isikhathi sokuphumisa ukuthi elushini. ngihlambalazeke. Ngiyakutshela ungidakele wena, sifebe wena. Nawe Angiz- sifebe sikanondido sasepoint. Imina lo, imina lo. Hayi. Bafo Phela nami mfethu, eyi, usungibamba. nawe mfethu, eyi, yazi Usungibamba, mfethu, nawe mfethu uloku Angithaza ngibizwa ngesifebe. Angithaza ngibizwa ngesifebe. Wena yini wena ngoba phela ngiyakuthanda mina wena. Eh, Eh? qha phela ungithanda. Usungaze uzungidlalise ngokuthi umisi. Mfethu, okay mfethu, ngicela uhlale phansi, ngicela uhlale phansi. Ngicela uhlale phansi mfethu. Ngicela uhlale phansi. Ngicela uhlale phansi. Yabo uzosinda ngalokho. Hlala phansi. Uzosinda ngawo. Hlala phansi mfethu, hlala phansi. Azokubamba ngamabhansi. Bhuti, ngicela ungihambisele Uzosinda usisi ngalokhu. mfethu. Ngicela ungihambisele usisi. Ngicela Usinda ungihambisele ngalokhu. usisi. Ngithathe usisi mfethu uhambe naye. Ngimthathe ngihambe naye. Cha ngisho ubafo wena sikhulume soba u-two Ah, because mhlawumbe nga-right. angisengikhulumile mina nosisi wena Because ulokhu manje ulokhu anula. ukumbona nje kanje bafo angikuthembisi uzokwenza. Sengikhulumile naye usisi mfethu mina. Angikuthembisi ngempela uzokwenza la. Okay mfethu ngicela sikhulume kahle njengamadoda yabo. Sikhulume kahle njengamadoda mfethu. Yabo mfethu angiyazi le ngozi oshawe yona. Kodwa ngiyazi ukuthi ingozi ebuhlungu kakhulu. Yabo kuyimanje Ebuhlungu mfethu. kakhulu bafo. Ebuhlungu kakhulu. Ngihluleka ngisho na ukuqhubeka neshow mfethu yabo. Because uthe mengitshela usisi ukuthi ingane ayikazi ibe khona. Ayikho mfethu. Ngacabanga izinto ade uzenza ukuthi wenzele ingane yakho. Ngiyazama mfowethu. Ngacabanga mfethu ama-means ekade uwenza ukuthi wenzele ingane yakho. Yabo? Ngayifaka mfethu ey'cathulweni zakho. So mfethu kukuwena ukuthi le qiniso ulibamba kanjani. Ukutshelile yini bafo ukuthi kwenzakala? Mfethu ungitshelile mfethu. Ayikho ingane ayikazi yaba khona. Ungangikhulula bangasithuya ngaze ngazi ukuze ngazi ukuthi bekuthi ngenziwa isilima ngiyaphi. Kubuhlungu ukwenziwa isilima ungazi. Njengoba ngikutshela nje mfethu. Ngikhulumile naye. The time uPilinga la ngihlale naye phasi ngakhuluma kancane ngimbuza ukuthi sikhiphani washo wathi ingane ayikho ayikazi ibe khona. Hlala phansi mfethu, hlala phansi. Ngicela uhlale phansi mfethu. Hawe. Hawe ma, we ma 12 months wonke bafo uzongitshela ukuthi ingane ayikho. Kusho yena. Usho njalo kuwena. Usho njalo mfethu. Yo ngiyalingwa Nkosi yami, hawu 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 ibhadi lami leli. So bafo uqonda ungitshela ukuthi njengoba kade ehleli la ayikho ingane esifini sakhe. Mfethu uyidlalela ngawe nje from the beginning. Ubeyidlela imali yakho nje. Uma ukuthi uyayinaka ney'nkulumo zakhe bekuloke kuvela futhi ukuthi uwumuntu odla imali yakho. So kukuwena ukuthi wenzani ngale information, uyaqhubeka naye uzama ukuthi umnikeze ingane because uthe uma uyifuna ngakuzalela but njengamanje ayikho ingane Ucabanga ekhona. ukuthi mina ngisazobuyela kule nto kanje. Cha sengisho Uze wena-ke mfethu ucabanga ukuthi Mina bengeke insizwa ingabuyela kwinto kanje? Owakwethu wena. Eh? Uma ungeke usabuyele owakwethu. Cha ukuthi insizwa ingabuyela kwinto kanje emhlonishwa. Angeke izibuyele insizwa la. Le ngane le into engizoyenza yona njengamanje bengisuka la. Ngiyakubo mina. Kubo ngaziwa njenge-boyfriend e-right ngoba ngiyazama ukuprovide bekuthi bayashoda nakubo. Akasebenzi kukaningi ngifuna ama-CV kumhambisela ama-CV ukuthi at least kube khona akwenzayo naye. But akafuni, ufuna ukuhlala endlini. Okay Akenzi kulungileke ngiyakuvumela lokho ngoba nami la engibambe khona hayi kukhona okuncane engikutholayo. Ngoba sengitshela ukuthi mfowethu uyazi ukuthi ingane ngiyidinga kangaka. Kangakanani? And wena obokufuna iqiniso. Iqiniso kuphela. Nja yami. Nalento ayikhulumela kumina ukuthi uthi ngimkhipha kayi-1 enyangeni. Unamanga lo. Amanga wonke lawo mfowethu, amanga. Even noma kuthiwa kukanjalo angidlalisi ngani phansi. Axoxe nawe. Axoxe nami njengoba uzwile ungibuza la ukuthi sithatha kanjani inkinga. Siyahlala naye phansi sikhulume. Angikho phela nami perfect, ngiyindoda mina ngijwayelanga lezi zinto mfowethu. Ukuthi umuntu wesifazane ukhishwa kangakanani, angijwayelanga lokho, anginqabeli. Kunokuthi angenesilima kanje. Mfethu ngiyazwelana nawe and I am sorry iloko engingakusho. Ngenze njani ke mfethu manje? Qala mfethu impilo kabusha. Kukwena uthi uzinikeza i-break noma uyoyiqala nomunye umuntu. But phuma kulo sisi lona mfethu. Mhlambe kuningi asekwenze kukona isilima ngaphandle kwaloko okuthole namhlanje. Ngikephi bafethu? Ngila? Angazi mengathi ngithi ngiyayiqhuba le show, ngiyiqhuba ukuthi iyephi, cause manje niyabona ukuthi kumuncu lana. Uma ukuthi uney'nkinga ezithinta umjolo, emaila nawe to umjoloshow@gmail.com, noma ufuna uku-advertise nathi, usebenzisa leyo email, umjoloshow@gmail.com. Uma ukuthi ufuna mina as a brand promoter, u-MC wakho, u-DJ wakho, dlalamatifane@gmail.com. Asihlangane ku-episode elandelayo. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.